don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Gango. Welcome to our friends at the TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Chippa 0. I'm joined by Umenier Oetiski. Serious. Great, man. Great, right. I'm pay with speech. Nyambona, yabona le ndawo. Sekubuza ngamajacket. Alright. Uthi ngipheke nami. Yeah, pheka mina, pheka yenza into yakho. Okay. Alright. Sibo. Yazi why Sundowns I dominator so? Yini mina? Alright, asiqale sicheke lana ne. Sundowns I dominator kanje ngenxa ye understanding yama midfielders abo ne. Yes. Alright. Ama midfielders abo bani? Mkwena. No, Alende, right? Alende. Okay, asichekeni lana isipho. Yeah. Sundowns dominator so ngenxa ukuthi umkwena no Alende baya understand in ama zones ne? Yes. Ama zones e ground. Yes. Okay. Asichekeni la umkwena he's more defensive compared to Alende ne? Yes. Umkwena uya understand ama zones ekumele operate kuona ne? Yes man. Okay, asichekeni lana ke siqale ngomkwena. Ezi CDM we understand ukuthi kumele operate ku zone number 5 and zone number 8. Zone 5 and 8. Ngakutshela ngama zone ukuthi ay 18 ne? Kule 18 umkwena we understand ukuthi yena ezi CDM kumele operate ku zone number bani? 5 and 8. 5 and 8. U5 and 8 ukuphi sipho? Ula central. Phambi kwa D-line, abantu abaningi bazi ukuthi u-D-line. Phambi kwa D-line. Phambi kwa D-line it's zone 5 and then after zone 5 before we approach i center. Yeah, like center, yeah, before approach I sekeli bese kuzoba zone ba kuzoba zone 8. Ilezo indawo umkwena operate akuzona. Ku zone 5 ila hamba khona yo collective ball. Elidlale kuma channel okanye ebreak ama lines ne, and then ku zone 8 ikhona la khona ukuthi break ama lines. Ku zone 5 uya collect, and then ku zone 8 uyakhona ukuthi edlale ina ama pass ethe udlala ku channel or break ama lines ne. It's zone 5 and zone 8, right? Asibili ku Alende ke. U-Alende uya understand ukuthi ezi partner kamkwena. Umkwena if occupier uzone 5 and zone 8 yena kumele occupy uzone bani? Zone 7 and zone 9. Remember umkwena it's zone 5 and zone 8. U-Alende occupier zone 7 and zone 9. That understanding. Kunaleyo understanding. Asichekeni ukuthi uzone 7 and 9 no u7 and 9 ukuthi baku. Uzone 7 uka left, I channel yaka left, and then uzone 9 uku channel yaka bani? Yaka right. So if umkwena la central, u-Alende uma sikhuluma nje ngolimo ojwayelekile uyatsheka. Ngalesikhathi etsheka uvulela ama pass ukuthi umkwena mekhona ukuthi emdlalele. Remember umkwena ula it's zone 5 this one. U-Alende uyatsheka uza kubani? Uza ku zone 9. Uyabona ukuthi uface kanjani? Uface la ku direction esiyakuphi? Esiyakuyona. Sure. Ingakho ku easy na ukuthi khona ukuthi rotate iball connect nabo umkwena, connect nabo Costa nabo Rainers, cause ngalesikhathi umkwena emphasa vele yena uface kuphi? Uface la esiyakho. Usevulile umzimba ne. Sometimes if engekho ku zone 9 uyahamba ku zone bani? Zone 7. Nakhona still if ku zone 7 the way receiver ngakhona usuke evule umzimba. Remember kusana ama full back. Ngalesikhathi receiver i-full back yenze njani? Iyapush ispace na imnikeze option ukuthi enze njani? Pass. Ukuthi adlale. Okay.
ingakho bedominate so because lethule understand amazonzi kumele ioperate kuwona. Yes, ngiyaqala mina ukubona ama yeah, ngiyaqala mina sibo ukubona ama midfielders angabi excited, ababe excited amajita ne, yeah, ababe excited bashaya ama basics phela, yeah, bashaya ama basics phela, ama basics abo yini bayawazi amazone. It's zone 5, 8, it's zone 7 and 9. Sometimes if umkwena engekho la ku 5 and 8 kuyenzeka naye bek zone 7 or zone 9, which means uAlendo uyacheck ebuye ezovala zone 5 and zone 8 ahlale la umkwena kumele abe khona. Ingakho bedominator So ba build everything around amajita. Yes, lama zone lawa yi2 iSundowns yonke lento eyenzakalayo yenzeka ku zone 5, zone 8, zone 7, zone 9. It's a foundation yethu. Yes, and intwana zasekasa ihambe ifunde kubona or noma ubani obukayo, even abo coach abanye abanga understand kahle amazone, kulula ngena efonini yakho ufunde. Uzoyithola lezi zinto, uzoyibona zonke lezi zinto lezi engikhuluma ngazo, uzobona ukuthi igame yakho even ucoach intwana ukuthi kuzoba easy kanjani once wa understand yini amazone. Remember, if we CDM kufana nokuthi udrive udriver ku zone bani, zone 5 and 8 because uhleli kuphi la central. Hey mina bengayazi Isikole simo bengayazi mina I know I top stuff. I top stuff mina. Top stuff mina. Yeah, asibuyeleni lana ke. Yes. Sibo. Yeah. Ngakutshela mina namhlanje ukuthi iSundowns le game ebidlala bengayidlaleli ukuthi baqede league okanye bawini league. Bebayidlalelani? Bebe prepare for iChampions League final. Yeah, not even igame le yokugcina ileague. Le game ebedlala today bebe prepare for in Champions League. Check out bebe bedlala ngakhona. I right back beshawa uMorena ne? Thapelo Morena. I left back ishawa ubani uSuarez. Yes. uSuarez kahle kahle uyi center back ne, but ubeshaya ini left back bese central kuzoba khona bani uKekana no Libusa ne. Uyabona ukuthi back 4 leyo umuyichecka on paper yini back 4 right, but akusi I back 4 uma zidlala because no Suarez ubelishaya iside, but uma ses defend akusi back 4 kuba yini kufobo uMrena ngale ka right kuba uSuarez ngala ka left bese kuzoba uKekana phakathi kwaKekana noLibusa khona bani khona umkwena uyabuya uDebs. Remember udropper from zone 5 uyabuya uzongena kuphi central. Yes. Nceda defense. Yeah, uzonceda ini uzonceda defense la. Yeah. Between uzone 2 and zone 5. Okay. Because la goalkeeper wethu it's zone 2. Oh, it's 2. Yes, so yena umkwena uyeza izoba between zone 2 and zone 5. Ahlale nje. Ngalesikhathi edama number sesibangaka sesi defenders by 5. uMorena ka right, uSuarez ka left, uKekana, Libusa, umkwena. Why benza lento le? Benza lento because I pyramid idlala ngama cross okanye idlala ngama channel. So if bekuzoba khona abantu abayi5 angeke kube easy ukuthi benze njani ukuthi bekore ngalama cross lawa abathanda ukuthi benze njani bekore ngawo lama cross lawa abasidla ngawo okanye abadla Pirates ngawo. Understand? If uchecka wonke lawa magoli ayibuye kwa macross afaka uphe boxini. So bebefuna ukutesta bebona ukuthi lento izokwenzeka yini, and izokwenzeka because muthi uyacheck ama set piece abetholwa iChip almost wonke bawawinile. Almost wonke bawawinile. Yes, uLibusa ustrong ekhanda, uKekana ustrong ekhanda, uSuarez ustrong kuphi ekhanda. Even uDebs in terms of cover ama zones ustrong, hence why kuba ibig 5 uma sibuya sizo njani sizo defend. And inclusion ka Thapelo Morena itshela ukuthi bafuna ukuvala. Remember iPyramids is strong kuma channels. uMorena unani une speed. Ungabe surprise ubona umdawu mhlawumbe eqala eshaya right back maybe phambi kwakhe ekhambeni kwegame okanye eqaleni kwegame kuqala uMorena kuba umdawu. Amasembi surprised. Yes, but if kwenze ukuthi kuqalwe 1 angiboni ukuthi izophela igame bengadlalanga boyi2. So rest bezovala in bevala ama channel lawa. Okay. So le game today bebe prepare for IKF. Yes, akusikhona ukuthi bebe qede league bebe prepare for in IKF. Ba prepare the system.
bebe prepare. Angicabanga kanjalo. Yeah Sibo. And then sengivala nje Sibo. Angayimo. Asenze kanje Sibo. Asenze kanje. Okay, asenze kanje. Yazi Sibo. Empilweni ne. Empilweni kuye kwenzeka uzame into abantu bethi angeke uphumelele. Yes. Uyiqale lento uyizama abantu bethi angeke uphumelele. Sure. Uqhubeke wena ngenkani yakho wenze njani uyenze. Forced. Ngenxa yokuthi usukunani usukune vision. Yes. Ukuthi ufuna kwenzakaleni. Wena usukuyibona lento esukuzokwenzeka abantu benjani bengayiboni okanye usukuyifila leyo nto leyo ubona ukuthi izonyani izokwenzeka. Yes. Le dominance yeSundowns ayiqali manje njengoba abantu bekhala ngokuthi iSundowns iSundowns inemali iSundowns iyamosha ileague ayiqali manje lento iSundowns kusukela mina ngiqala ukwazi ibhola ukubuka ibhola iSundowns ibithenga ama player top ispenda imali eningi iSundowns from kudala because bebe ne vision ukuthi bafuna ukwenza njani ukudominate kungenzeki kodwa baqhubeka benze njani babekezela lokho ukudominate ukuthi basanayo ivision le ukuthi lento bayayifuna one day ukuthi enze njani ukuthi yenzeke sibahleka thina siseni spend imali anwini league akwenzeki yini bathi bona okay it's fine sizoqhubeka spend yini sispend imali remember ukuze imali ibuye back kuwena kumele wenze njani uspende imali you understand so lento eyenzeka manje akusikhona ukuthi into yamanje iSundowns iqala manje remember kwakhona isquad sabo abomalajila abonyasha abomsheku nobani coach waphoba noNeskins mengicabanga leso squad sase strong but abakhonanga ukuthi bedominate ngendlela babefuna ukudominate ngayo bangayeka baqhubeka benze njani baphikelele ukuthi bona bayazi vision yabo bayiwina iChampions League manje sibathe ileague sebeyiwina ka8 kulandelana baya kwiClub World Cup bane chance yokuthi bewine iChampions League okwesibili you understand isuka ku Plento Steve isuka kudala akusiyona into yanini akusiyona into yamanje ngezinye indlela umuntu unephupho belivela kuwena ungalaleli abanye abantu ukuthi bathini ngoba wena usuku ne vision wazi ukuthi ufunani thank you thank you.